Silungele ushintsho lwangempela, ukuphazamiseka kwangempela kwesimo esikhona manje. NgoJanuwari 2026, izakhamuzi zaphucwa amalungelo azo ezakhamuzi. Uhulumeni wobumbano wamemezele impi nezakhamuzi ngaleyo ndlela, ikakhulukazi izakhamuzi zomdabu. Maqhawe ezwe, zakhamuzi, amaqhawe ami avela ezizweni nasezinhlangeni ezehlukene ezweni lonke. Simunye. Umugqa obomvu weqiwe. Azilime ziyetsheni. Asisuse uhulumeni wobumbano futhi simise ukusebenza komthethosisekelo ngokuthula. Bazosinikeza ngokuzithandela izikhiye. Kumele simobalaze simise konke kuze kubuyiselwe amalungelo ezakhamuzi. Futhi bonke abantu bokufika baphume ezweni ngokushesha. Bonke ubuzwe namanye amadokhumenti anikezwe abantu bokufika emuva ka-94 makakhanselwe. Abathintekayo mabafake izicelo emazweni abo abavela kuwo. Bafake kabusha ngemva kokuba kwenziwe ukubalwa kwezakhamuzi. Ukuze siqonde kahle lesi siphithiphithi amanyala adalwe ngu-ANC. Izicelo zizoqala ukubhekwa emva kwalokhu. Sithatha amandla siwanike amasosha kanye nezakhamuzi ezithanda izwe. Sibanikeze amandla nemithetho ecacile, nohlelo, eplan ezoqaliswa ngokushesha ngemva kokupha amandla. Silungele ukubusa njengezakhamuzi. Amandla kubantu. Sinabantu abaningi ngokwanele abathanda izwe futhi abanamakhono abangasiqhubekisela phambili. Abantu bakulungele ukuphatha ikusasa labo. Asimobalaze umbhikisho omkhulu kunayo yonke. Mazilime ziyetsheni. Siguqule izimpilo zethu. Abantu bakulungele ukubusa ngohlelo olugunyazwe izakhamuzi, olwenzelwe abantu.